Siyabingelela igama likaJesu uKristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane for tuning in, taking your time. Yes, namhlanje ke sivakashele a man of God all the way from Joburg onathi la namhlanje. Sixolisa kakhulu ukuthi ekubingeleleni kwami ukuthi nibuye ningangiboni. We are trying to improvise since singakayi studio but ke kuzovuleka khona maduze. Sizobuyela nje khona maduze. So siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. uNkulunkulu ke anigcine anibusise nonke nilapho emakhaya. Yes, njengoba sengishilo ke igama lami ngu-ST wakadlamini. Yes, la ke I'm not on my own. Ngivakashele umfundisi esinaye khona la ezothula ubufakazi bakhe. So ke before that sokuyinqubo yethu thina bazalwane thina la ekhaya ukuthi before we even start our chat into yethu siyiqala ngomkhuleko. Ngiyafisa ukuthi uma ulapha ekhaya maybe just pray along with us as we are about to start this conversation, because yonke into esiyenza la siyenzela uNkulunkulu futhi mayinga approve uyena ayikwazi ukuthi yenzeke. So ke ngicela ukuthi uma ulapha ekhaya and join us during this prayer and pray along with us. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, Lord. Thank you, Lord. In the name of Jesus Christ, as we are about to start this conversation, oh God, we pray, in Jesus' name. Oh God, that it gives you the Lord. glory You, in the name of Jesus Christ. Oh, the living God. uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father God, we honor you. We give you the glory of Father for this matter, oh God. We thank you, uNkulunkulu wethu engcwele. Mana njalo Nkosi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Through the waves of internet, yes, Lord. we pray that, oh God, we may transform your people through these conversations that we hold here, that we host in this platform. In the name of Jesus Christ, we thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. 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 Fundisi siyabingelele. Sasibingelele. Ngiyaphila, man of God. Nawe ngiyaphila. Siyaphila kakhulu. Thank you so much, man of God, for coming. Dialogue communicator inkosi size yasenzele umusa namhlanje sila sonke. Mhlawumbe nje kunikezele lithuba uyibingelelele mfundisi and then singene kwingxoxo yethu yanamhlanje. Or ngathi greetings in the wonderful name of our Lord Jesus Christ, yes, sir, of Nazareth. To the viewers at homes and the listeners. Mina nguMichael kaScott. Yeah, so bengithe nje ubufakazi bami kokufa nokuvuka kwami ukuthi uNkulunkulu wangenzela kanjani. Yeah, ngibonge kakhulu nakuwe e-studio ukuthi interview this testimony. Uyi testimony kaNkulunkulu, udumo lukaNkulunkulu. Yes, man of God. Yes. Hey, ngiyakhumbula usayibhala i-testimony sisakhuluma nge-WhatsApp. Wathi mawusangishare i-testimony singakayilethi lapha public ngithi mina I know into sizoyenza sizothi ukuthi hey inkosi yosiphi ithuba siyishare and then bese sikwazi ukuthi sinikeza abantu. So mfundisi siyabonga kakhulu. Maybe mhlambe usithatha usibeke mfundisi kwi-testimony yakho. Ngiyathanda ukuthi njengoba siyila endlini vela sinayo limit yesikhathi akufani njengoba suke e-studio, so nje singayilanda sukela ekuqaleni size siyofika mhlambe ngenxa ubude bayo mhlambe ngenzeka singayiqedi namhlanje kodwa nje la eyokhona ukuthi inkosi isibeke khona singathokoza mfundisi. Noma sithokoza. Yes. Hayi ke mina nguMichael ngizalwa eNatal Spirit ethokoza eKatlehong. Okay. Ngazalwa empilisweni esibhedlela. Yes. Umama bekahlala emaphanga section and then ubaba bewasemkwena. Mara ke azange beze bashada. Ngakhula ke mina ngikhuliswa ama foster parents, umalume no auntie ndenobogogo kanjalo. But ke as time goes ke ubaba wabayinjinga enkulu nomama wabayinjinga. Umama ke yena umntana kaSigudla. Yeah, uSigudla bekunjinga enkulu eseMelo. Yeah, and then ke ubaba kwathi na isikhathi masamba ke naye ke wathola ama blessing oburishi wa operator ama taxi esibukeni isibongo sika baba ke umsime. Okay. Yeah, umswana. Okay. So azange ngakhula ke nabo ngakhula ngomalume no auntie
bangikhulisa mina ke sometimes ngithothi ngiyakubogogo kanjalo ugogo umunye angithatha mara kakhulu bengihlala nogogo umama kamama unankosi waqala kaSigudla okay makuhanjwa kanjalo bese ifamily ithenga indlu kusho sibe nomuzi eSoweto eMfulo North kulapho ngaqala khona isikolo sub A bengifunda eMsebeni ngangena eKwezi School ngaye eSiyalwini from there kwafika isikhathi ukuthi manje ifamily ithi siya change we be transform manje asisa abantu abamnyama singamakhaladi sa change ke manje wathatha isibongo saka Khokho ubeka umlungu uScott then sangena so that time was critical ugogo nomkhulu beba involve ku-ANC kuma politics umkhulu ke beka umfundisi wase Anglican Church isonto lisamile namhlanje eMelo angikhule ke ngisesifunda manje isikolo ngifunda eLorado Park eFlorida mangifunda ugogo abesaswelakala eCoronation Hospital ahlanze igazi ugogo kwenzeke ukuthi manje angcwatshwe mangcwatshwa ugogo ushuthi ngibe nolunye usizi nje ngoba ngumjwayele kakhulu ngumkhonzile so kuthema ukuthi ngabo 84-85 ngasindiswa ke mina ke ngayemkela uJesu as my Lord and personal Savior at Randburg Rhema Bible Church ka Rhema Macaulay the late Pastor Rhema Macaulay may peace be upon him ngayithola lapho ke insindiso ngaba born again ngajabula kakhulu sengisindisiwe sengazi uNkulunkulu but although bengisese under age ngakabi matured kangako then Sunday benyaka kay2 esontweni morning service afternoon service what I've learned esontweni ngalena ukuthi ngiyaworshipa kakhulu mangiworshipa masibe sihamba isonto ngihamba ke manje ngifaka ubani esontweni ifriend yami bengifunda nayo esikolweni iyo yaqala yasindiswa yathi manje sindiswa irecruiter mina sihamba ke kanjalo sasindiswa kanjalo ke but umuntu ke angakavuthwa wathi ngelinye ilanga ngisesontweni on a Sunday babize altar call by then beseng saved babize altar call usho ukuthi manje ufike le demon lithi kimi yonke into oyibonayo amanga uNkulunkulu noJesu amanga nje yonke into le obonayo akekho uNkulunkulu akekho uJesu hayi sonto maliphuma hey man ngidabuke man ngizibuza ukuthi mara nali demon litshela mina manje ukuthi uJesu uNkulunkulu akekho konke nje kungamanga nama miracles engiwabonayo ayenze waperforma esontweni amanga hayi ke but ngithule mangifika endlini kusho makuhamba kwesikhathi ngithi no man kusho ukuthi lento lena ayikho but although umuntu abona inature sayibona ihlahla abantu umuntu umfaniso kaNkulunkulu hayi bese ngiya backslide ke first thing of all ngenzayo ngithatha iBhayibheli ngiyalichisa ngithi amanga yenza nabelungu mangichisa iBhayibheli then ama friends ami bese ama friends by then then nalabo engikhula nabo eSoweto but besine communication ukuthi siyahlangana sometimes njengalezo ngaqala ke ngasebenza eDaisy kunsenza ama chappies ngayeka isikolo ngadropa then from there ngisasebenza kunjalo ngibe ne girlfriend beku uSisila isigama layo ngamshada ngaba nabantwana abayi2 naye ingane ezi2 masithandana noSisilia athola ukuthi vele mina ngumuntu wezibhamu and nginegenge manje the close friends ami sakhoma igang so ugang saba ama comrade kule ama comrade lawo makuliwa politicians nami ngi-involve nama gangs involve but our main purpose ukuthi manje besibona ukuthi kuzoba ne transform ku country so we after ukuthi imali so mina I love money more than I love God so that was my downfall ukuthi manje bengithanda kakhulu ngikhonza imali so ngangena kuma arms
ngangena kuma arms ngagcina ngismuggle ngama arms, drugs, counterfeits, imali, ngaba involved nakhona kuma driver's license nama ID counterfeits. So into nje behambelana nemali bengikhona lapho nginvolved. But ke backslider nga-renounce uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akekho noJesu akekho nesiphambana sikho. So manje sengi-influencer yini? Influencer i-enemy. Right ke makufanele manje senze le misebenzi lena fanele manje si-initiated no Satan manje fanele sifase amabhande sihambe ama-witch doctor sisiqinise ngokwezwe. Yabona ke hayi ngibackslide ngikuchisa amabhayibheli ngikale ngizonda amakholo ake manje ukuthi into nje umzalwane ngaba neanger for yona ngawazonda amakholwa ngasiphatha ibhamu ke sikwenza kube namatoyitoyi kube nanani nasenze into esifuna kuzenza ukuthi sithole le mali ya siye njoba sengibackslide kanjalo wathola ukuthi nasendlini endlini kwami unkosikazi na asana kuphumula ngoba manje ngiphila a life of a mafia yabona so trust yami yaba kuphi manje yaba kusibhamu yabona I trusted igun than to trust ukuthi ngithast uNkulunkulu ngathemba kakhulu isibhamu so bengiphila ngesibhamu ngidlala ngesibhamu mangivuka ekseni ngivuka ngesibhamu so every day bekungibheka mina life yami it was under the shade of death yeah bengiphila nje under the shade of death futhi benganandaba nempilo ukuthi impilo yini yeah hayi kule bekuhamba kwesikhathi ke silibele silona kusho ukuthi mina uNkulunkulu wangenzela umusa for 7 years ngiphila lempilo le yobugangsterism but ithe makufika 7 years waba the number of perfection waphela ubugangster kuphela kanje kuthe mase ku release wabo Mandela ejele abo Nelson Mandela abo Mbeki abo Thabo Mbeki abo Mbeki bo Kevin Mbeki yonke lelona abo Oliver Tambo mapa release nge-2nd birthday yami sika February okay nge-11 baphuma Mandela ejele ngeke ngi-ANC ke nami ke sizenza umzabano zom-ANC kukhona zonke lento lezi kuma-ANC so mina ku gang beku iApla kule MK bese ngiba namaphoyisa eSouth Africa ne-SMDF amaphoyisa gangsterism zami mina ngabuqala ubugangster ngisesikolweni ngisafunda isikolo ekseni emini bengumntwana wesikolo ebusuku bengiyiphosta ngifaka uniform yamaphoyisa yeah sibamba inkunzi sithathela abantu izinto waya ke kwathi after 7 years sengishadile nginomuzi nonkosikazi uSisila nabantwana uRekethi no Estelitas Marina Scott yeah so wathi ke nge-19 uSisila nge-18 wathatha abantwana waya kubo wahamba wangibophisa emaphoyiseni wathi ngiyingozi ngiphatha ikhali ngenza into eziso neziso so ananwebe nabengekho aware ukuthi Sisila sethatha ibhamu wasemaphoyiseni so ke hayi mangifika amalume mangitshela ukuthi no inkosikazi yakhe ihamba ithatha abantwana hayi bese ngimsala emuva uSisila lakhe ngomthole kubo mangithi ngikhuluma naye hey ukwatile mana akafuna ngabantwana akafuna next ngizibuza ukuthi Sisila sokwenze njani manje hayi kwengabi nendaba bese ngikhipha imali ngiyamnikeza ngibuyise ngiyele endlini angizele endlini ngirelax as usually akekho ngithi endlini ke manje the Monday sibe ne meeting ne gangster ukuthi sizohamba siyofuna imali as long usaliwa ngathi Mandela aphuma ejele kwaba nomsindo omkhulu ama-chaos okujabula kwabantu ukuthi uMandela abareleasiwe ku prison yeah so during that time ke mina ngifuna imali ngendlela emangalizayo ngoba manje nginama aim nami ukuthi ngifuna izinto ngifuna ilife and saying backslide by then I'm no longer a friend kaNkulunkulu I'm now enemy to God ngithathe manje ubumnyama sengiphile ubumnyameni right angiphile ithi ke makufika u1990 February baphuma bo Nelson Mandela
uthi the 19 ntambama ngihlangana nama-gang sithi sihamba siyolwa mawukwenza ukuthi imali khona imali bese uyithatha khona singayithatha imali so unknowing ukuthi bekuzoyenzakalani lapho hayi man sithe masifika sithi siyayenza hold up angithi yimi ke bekuyi-steering ithi mangiskipha isibhamu hayi isibhamu mangiskipha sengithi ngenza hold up bangidubula sure bangidubule ibullet number 1 ingene ku left 2 ingene ku right eye3 ingene enhlizweni ezinye zingene esiswini nasenyaweni ngibe critical ngibe manje ngenye indlela ngibe critical mangiba critical but ke ngibe namandla ukuthi manje I have to flee the scene ngibaleke azange ze ngawa phansi ukuthi ngiwe njengomuntu ojujula awe ngaba nawo lawo mandla lezo ngabaleka ngibaleke unfortunately manje iproblem enkulu akusiyinyawo akusiyizandla but inhliziyo ledujuliwe manje ngoba manje ibullet elingene kahle kakhulu lingene la penetrate inhliziyo la uhlala kuma ribs la shaya ama kidney amaphaphu la hlala kuma ribs but ngabaleka hayi mangibaleka nje ngifocus phambili kanti meanwhile bangilandela manje sekuhamba ngamaphoyisa sokunje mob justice bagijimisa mina hayi yazi ngagijima that day cishe 15 kilometers inhliziyo ilibilikhiphile igazi ilibilikhiphile igazi nje sengigcwele igazi hayi ngikhatha ijacket lebigcokile ngilahle mangiyilahla ijacket ngithatha ihembe ke manje ngifase inhliziyo lapho kupha khona ngifase manje ngehembe sengihamba manje ngimbamba ngihambe mangihamba bese umqondo yabuya ukuthi no akungcono nje ngife ngoba manje sengidujuliwe ngimele kakhulu there's no ways ukuthi ngizophila ngani manje ngidujuleke enhlizweni okay amaphoyisa andlule nemob justice indlule ingangiboni mina ke uNkulunkulu wangisitha ngesandla sakhe ngingazi ke ukuthi mabaceda ukungidubula uNkulunkulu wa intervene lo nkulunkulu lo engabackslide ngamphika ngarenounce ngathi akekho akaphili wa engage ke manje nami wa engage nami ke manje ngilimele so mina ngaprefera ukuthi ngcono ngife njoba ngilimele so sengicritical manje ngicritical condition isimo siyabheda angisazi ukuthi ngiyaphambili angisazi ukuyaphamba emuva makunjalo ke hayi kube right ke kuthi hayi abantu bazangithola vele ngisifele lapho engisengime khona ke engiphelele khona hayi khona ngisayicabanga lento leyo ukuthi hayi sengigive uphile manje enough ngicabanga inhlupheko zami unkosikazi wami engibe ngumhlukupeza engibaphilisa kabuhlungu ngugunman nazo zonke into lezo bengizenza hayi ke ngisho ukuthi hayi manje sengifike egcineni ukuhlakanipha kwami sokuphelile ngiyafa ke namhlanje hawu ngisahlezi ngicabanga lento kufa ke manje kube ne voice ekhuluma nami ke manje ingibize ngegama ithi Michael sukuma uvuka uhambe hawu ngithi ngoba mina ngiphuzi angidakwa mara kunomuntu okhuluma nami ngithi mhlawumbe ngiyacabanga lezwi lize kwesibili lithi Michael sukuma uvuka uhambe uyindoda angeke ufe kwesithuke manje kwesi3 liphinde lezwi lelithi Michael sukuma uvuka uhambe angeke uzufe uyindoda hayi bese ngithi kusho ukuthi ngikhuluma noJesu manje angimboni lo muntu loyo mara izwi ngiyalizwa izikhuluma nami and langibiza legama lezwi liyangimemeza nami singiyasabela ke hayi bese ngiyasukuma ke manje angithi manje igazi alisekho ngisana gas igazi lonke ngiyengableeda until ingasabi negazi mangivuka lapho ngithi nyama ngibone kunempompi manginempompi hayi ngiphuza amanzi ngaphuza amanzi ngesandla ukuthi impompi ivelaphi manje ngiyayibona kunempompi ngaphuza amanzi mangisukuma lapho ngihambe
ebumnyameni ngisesigangeni hayi ngihamba ngimbambo mara lana ngifasile enhlizweni yes bayabaleka hayi abantu mangithi abantu ngifuna uncedo abantu bayabaleka hayi ngihambe ke kusho kule ndawo le area lengakuyo bekune girlfriend lapho okay beku sis Angie beka nama construction a build ama construction hayi kuze kuye ngifike ku Angie ngifike ngimemeza uAngie and same street saka Angie la endlini zis 1 2 3 4 ngine gang yami ke yamasotsha eSDF marangayi ku gang yami ngiku Angie as my girlfriend yami uAngie mathi makaphuma abone into ukuthi ngicole igazi athi Michael benikuphi wenzani ngithi Angie athi Michael bakudulile nasenhlizweni yabona angifake endlini athathe ingubo angibothe ngengubo athi Michael into suyenzani lena Michael bekwenzani ngiphethe ngithi ngiphethe ngasibhamu ngithi Angie ngilimele bangidubule ukanje ngithi hayi bengiyohlasela Angie bengifuna nemali bangidubula athi okay Michael kunzana amafoni lawa ground windwall okay afonela amaphoyisa athi mara Michael into amaphoyisa ngeke zakuthola la ngoba manje ngizoba involved nami ngithi no wena angithathe ku Angie angise khagogo lapha ebengikhulula khona afika ngibeke estradeni mangihlala estradeni ke bese ayeza amaphoyisa mawafika athola ukuthi vele ngihlezi njengoba sengihlezi inhliziyo seyikhala kakhulu ikhala njengekati ithi ngwa ayisanagazi bayaphuma manje abantu estradeni abantu basestradeni bayabona bathi uMichael uye udujuliwe indaba manje ispread ke ebusuku ayispread la ngihlala khona nonkosikazi ispread manje kagogo lapha engikhulula khona abantu ngiyaziwa nakhona okay indaba zizofika nakagogo kuhlala uAnta ngithi by then ugogo sowashona right ke hawo mawafika amaphoyisa amaphoyisa ayabheka athi no lo muntu inkinga yakhe bamdubule inhliziyo kungcono ngabe bengidutshule ngilimele kwezinye indawo but hayi inhliziyweni bathi umuntu angeke azaphile alimele inhliziyo vele ke angeke umuntu aphile alimele inhliziyo so amaphoyisa afonele manje imochari lama bazibiza ama forensics and all those things kusenjalo kufike manje iambulance mayifike iambulance nayo isho the very same thing ithi yazi kungcono ngabe inhliziyo yalomuntu ayilimalanga manje ngenxa ukuthi inhliziyo ayikho into esingayenza but ke asimthathe lo muntu usho manje ama paramedics meanwhile amaphoyisa alinde imoto semochari right hayi balwe nami ama paramedics angifaka ama oxygen okay mangifaka ama oxygen bathi bakhulume bathi no masimthathe okay makafile ufile endleleni ayikho into singayenza bangibuza igama ngithi uMichael hayi bangithatha bangifaka ku stretcher amaphoyisa asahlezi angithi asamile alindele imochari hayi ngene ku-ambulance yakuphi manje yeBarakwana Hospital mara uNkulunkulu awenza umusa wakhe ukuthi labantu bakhulumisane nami kulesimo nguso bathi Michael bear with us iba night Michael ungashoni ngazi abantu abangaziyo hayi nami sebangifaka ama oxygen ke manje bangibreathalyze ababe bangibeka ama choke la okay ayifika ke esibhedlela masifika esibhedlela bathi no man inkinga ukuthi inhliziyo idujuliwe ilimele and ayikho into singayenza manje ukuthi lo muntu angaphila inhliziyo ilimele ungabe akalimalanga inhliziyo bezongcono bezophila so abo doctor babe sebusuku njalo abo doctor baba nama arguments that time ke abantu ababadujuliwe bebaningi kakhulu ngoba bekuyisikhathi sama riots yes bebaningi abantu nje babafa nje badujula hayi ke mase ama nurse nabo doctor bese bathi okay asima admit
bangi-admit bangise manje ku-ICU. Okay. Mangiya ku-ICU bangifake igas support legas. Bangifake ama-oxygen, bangifake ama-pipe, usho umzimba nje wonke ugcwala ama-pipe nasemakhaleni, amanye ama-pipe bekungama-pipe okudla ukuthi manje mangilona ngihogole ngidlangala ama-pipe lawo. Yeah. And then ke amalona lochama kusho ukuthi nje besengicwele nje ama-pipe nje emzimbeni, yabona. So i-problem i-one, inhliziyo ke manje ukuthi bazoyenza njani ngoba manje angeke bayikhiphe or bayithunge. Hayi ke bangiseke sengu-ICU. I'm sure mina bangidubula ngabo 7 ntambama. Okay. Yeah, ngathi nje ngimashimba pa 6 7 ntambama. Ngathola uncedo ngabo ma 9. Ngaye esibhedlela ngena ngabo ma 10 11 esibhedlela. Sure. Usister beyakhona ke ewardini monitor umshini. Kunomshini abawubekayo bawumonitor, angazi babiza uthini igama. Bamonitor umshini. Kuseseyimande kanjalo. Mara sokuyela manje ukuthi kuzoba midnight bese kuba i-Tuesday. Okay. Yeah. Hayi ngisesibhedlela balwa ngempilo yami ukuthi manje mhlambe ngaphila ku-ICU. Ukuthi by then midnight angidami vele ngiyazi ukuthi ngizoshona vele, there's no way ukuthi ngaphila. And vele ukufa ngokubheka ngamehlo ami, knowing ukuthi no, I won't make it, I'm going to die. Yabona, there's no way, there's no help because inhliziyo bayidubula yabasta. Yabona, angisana inhliziyo. Hayi kuthi midnight ku-ICU ngibone ilight lemoto. Yabona ilight ngathi imoto iyakhanyisa. So the light mangilibheka ling-attract, lingidonse le light leli. And mangilibheka le light leli ngifuna kuyakulo manje le light ukuthi le light njoba likhanya so livela phi le light lelo. Yeah. Mangibheka amazulu ngithola ukuthi izulu lisibhakabhaka si blue. Yabo. Then ilight lingidraw ilight from ku-position yami bengilele ngayo esibhedlela. Spiritually ke manje bengisekuphuma umphefumulo wami uhamba. Yabona. So ilight lingibize. Le light libe likhulu. Mangisondela kule light ngithola ukuthi mangibheka isibhakabhaka sis blue, sky blue, but ilight likhona likhulu light lelo. Yeah. Mangilibheka le light lelo angithi manje ngivelela ngaphansi ngiyaphezulu to the first heaven, igalaxy. Ngithola ukuthi uJesu uye omile, uye okhanyayo, uJesu okhanyayo, uye oyilight. Umile in the atmosphere emkhakhini. Okay. Umile akanathelanga next. Magati, the earth is my footstool and heaven is my throne. Umile umkhulu uvala umhlaba wonke ngamagama akhe. Ingubo zakhe asigqokile zimhlophe ziyakhazimula. Bese mangibe ngiza ngithi uJesu manje lo ngimbonayo, uJesu ngibona uJesu. Uthi vele uJesu umile. Phakathi kwamazulu so uvula izandla so konke la ugcoka impahla ezimhlophe. Le mpahla lezi zivale lo mhlaba, zimboze lo mhlaba wonke. Yeah. Masibheka ku-Isaiah 6:9 uvalile. Yabo, uvale ngamalona. Bese ngithi uJesu. Ngithola ukuthi uJesu. Sengimanje sengenzani? Sengibonana naye ke manje face to face. Angithi ngumbona hayi ngokwenyama, ngokomoya ke manje spiritually. Ngibona yena ucobola uNkulunkulu. Then afika angikhombise left and right hands zakhe. Yes. Ku right na ku left hands kunama saints, abantu ababona again. Right and left. Umile so emoyeni uvulile izandla lezi. How angibonise ke manje ezandleni zalabantu ama saints ku left na ku right, baningi abantu labo nabagqoka impahla ezimhlophe.
hayi angibonisi uma ngibabona labantu kusuke amafu lawa amhlophe ezafika eMbozi masikhumbula ukuthi ke mina uNkulunkulu ngamphika ngathi akekho uNkulunkulu akekho zonke into engisibonayo amanga ngisengitshelwa isitha nga backslider nangu lo uNkulunkulu ke lo ebengim renounce ngimrejecta senyambona ke manje lo uNkulunkulu yawusisa hayi ke afika amafu ambose kube like wa moving manje in the wings kuwekona sihambe ke manje ngani ngamafu lawa amhlophe yes okay sifike ke manje ezulwini masifika ezulwini azange mina ngangena sangena ngegate kunama gate ezulwini eGolide amagate akhona ayazivulekela yes mara azange sangena ngamagate ngihamba noNkulunkulu sangena automatically saba ezulwini and then ngalibona izulu engaliphika ngambona uNkulunkulu engamphika uJesu Kristu uJesu uNkulunkulu oyi-1 sure uya appear the Father, the Son and the Holy Spirit mara ke by then it was the Father, the Son. uNkulunkulu the Father, the Son is one God. Sure. Now ke manje sengiyababona ngibone abantu abasindisiwe labe bempangazonda ngisemhlabeni nabasezulwini bagcoke ama spiritual garments asezulwini ke manje uNkulunkulu uyangibonisa izulu lakhe. I think ku5 heavens kunalapho okuboshwe khona izingilosi nazo ezarenounce uNkulunkulu hayi lezi abazilahlela emhlabeni kunengilosi esifasiwe ezarenounce uNkulunkulu ngiboniswe ke mara azange ngeze ngangena ngegate ngandlula kuEnoch ngandlula kuMichael nakuma angels uNkulunkulu ke angibonisa athi mangibonise athi wena usaphila emhlabeni wangiphika ngawangidenounce wahamba wayoseva isitha mara akangijaji uNkulunkulu kanjalo ungibonisa uNkulunkulu ubukhona kwakhe ukuthi uNkulunkulu the heaven is real and uNkulunkulu is real and isalvation ikhona ezulwini umhlaba omunye njengalomhlaba lo kodwa ke ezulwini is more than bigger than this earth esiliva kuyo on this planet earth heavens ashilo Solomon athi God umkhulu kangaka will the heavens of the heavens be able to contain you yawuzizwa likhulu kakhulu izulu and izulu indawo enhle kakhulu kakhazimula kune light ezulwini uNkulunkulu uphila ezulwini before the throne ngema sifuna ungena kahle ezulwini sibona izulu singena ku Revelation 4 up to 11 so Revelation 4 1 up to 11 ashilo uJohn ukuthi ezulwini isimo sakhe kunjani ezulwini kunabantu baphilayo kunezindlu zasezulwini uNkulunkulu nezingilosi zakhe zikhona ezulwini konke lokho okusezulwini lotshiwe eBhayibhelini kukhona mina iBhayibheli ngalithatha ngalichisa ngathi amanga into yomlungu manje yamfundisa ukuphazamisa nje kancane ngiyazi ukuthi ngizothi ubuyisele emuva kancane uma uthinta le ndaba le yokudutshulwa nokufa yikho la wafa khona sorry ekudutshuleni kwakho the day they shot you ila wafa khona kulapho ngafa khona okay so wavukela esibhedlela mangisesibhedlela kulapho khona ke engihamba khona ngiya ezulwini okay then sengishonile ke by then mangishonile njalo ngihambile angithi manje fanele ngibuyele ke bazongisakuphi manje emochari eboxini yeah then mangilapho kusho ukuthi emhlabeni ekhaya uyazi ukuthi ngishonile babhizi ngama preparation bayenza ama arrangement yokuthi ngizoba ne funeral bayaqala bekafonelwana umama yena bayahlala eMadadeni Newcastle ubaba usesibukeni then ke indaba manje ziyaspread size sifike la kunkosikazi wami ukuthi no uMichael ndoda yakho ishonile bayidubulile uMichael ufile hayi bathi ke hey wathuka but wajabula ukuthi sitha sesishonile
Okay, manje angisekho mina la emhlabeni. Emhlabeni ngikwenyenyama, but spiritually ngisezulwini. Yabona ngitransformiwe. Yeah. Ngahamba ngambona uJesu ngamitha naye nganencounter naye emafini. Yeah. Ya ku first heaven kanti ngamkhulu uvale wonke lo mhlaba to the heavens of heavens. Yabona usho uthi yena mombheka is angeke umbone ukuthi umkhulu kangakanani ungakanani is uncomparable unmeasurable God. Ayikho nje into ongalinganisa njengoNkulunkulu ongamfanisa njengoNkulunkulu. Asho kuMoses akunamuntu ozongibona athi mangibonile bese uyaphila kodwa ngizakwenzela umusa. Yabona nami ke ngawuthola umusa kaNkulunkulu wangibonisa izulu ngazibona izingilosi ngakubona ukhazimula ngilibele ngiyisoni kanjalo ngababona abantwana ezulwini abantwana abangcwele abasindiswa abayemekela uJesu as a Lord and personal savior. Moba bheka bonke labantu laba bagqoka ingubo zabo ezimhlophe bayalingana. Yes. Bayalingana black and white whatever all nation but moba bheka bonke balingana. Ngazuthi bane same year. Bayalingana bonke bahle. Ezulwini imali ayisebenzi, ezulwini into esebenzayo kusebenza ifaith. Ezulwini into oyifunayo with the instant iyavela. Mawufuna ukuhamba nakhona instant uya lapho uvela khona. So mina bengekho ke that ukuthi bengisindisiwe and then igama lami ukuthi belibhaliwe na in the Lamb's Book of Life. Yabona uNkulunkulu ahlezi ku throne yakhe kunama lightning kune rainbow kune ingilosi kuna konke lokhu okulotshiwe eBhayibhelini. Yeah. Sengiyakubona ke manje iBhayibheli engalichisa ngathi bangilichisa ngathi uNkulunkulu akekho uNkulunkulu alikho nezulu. Ngibusa uSathane kunama demon ama legends like imenhlizweni is more than 7 bewangibusa ngithi bangisiphethe isibhamu kungi untouchable kungekho umuntu bekangangithesha angangithatha angangibopha angangenza noma yini ngoba ethi bangisiphethe isibhamu bangisikhipa bengisikhiphela for the purpose manje ngizokudubula bengizokudubula. Yeah, kodwa uNkulunkulu amuhle kanjalo bangidubula ngisiphethe isibhamu lesibhengisithemba futhi more than bangiphethe AK47 kulapho bengabambe kakhulu. Right ke ama friend azile ukuthi okay Michael uDujuliwe ushonile ama friend angishiya abaleka ngazilwela mina ngi1 ngayo nceda uAngie i-ex girlfriend yami. Wangithatha wangise ekhoneni wafonela amaphoyisa lama ambulance beza bonke bangideclare dead on the scene with no angeke azaphila inhliziyo ayikho. Nako kuma sengifile ngiyobona yena lo Jesu loyo ebengumrejector ngisaphila emhlabeni mase ngiathekwa isitha singinikeza izibhamu ngifaka amabhande ngiuza iwitchcraft ngangena izulwini ngena nayo uNkulunkulu angibonisa izulu lakhe angibonisa yena ukubukhona bakhe ngambona kuNkulunkulu. Bekuba nesikhathi lapho kungasakhona ukukhuluma khona angithatha angibonisa departments lama departments kukhona indawo zama abortions abantu abaabhotha abantwana kukhona indawo neindawo ezulwini and kune indawo lapho kuhlala khona abantu abanezindlu makathi uJesu I'm going to prepare I'm going to prepare. Yeah, usho masho njalo uJesu uthi I'm going to prepare usuka ukukhuluma into oyiqiniso is being prepared. Not ukuthi masindiswa bese kuyaqala iconstruction ezulwini kuyakhiwa. Is already before the foundations of heavens and earth uNkulunkulu wayenza konke ukuthi umuntu akuthi uNkulunkulu uyasho ukuthi uyasola ukuthi wayengadala umuntu uyisoni. But uNkulunkulu waphinda futhi wayenza ukuthi kube nesalvation wathumela uJesu Kristu ukuthi azosifela esiphambanweni. Yena Jesu Kristu uyinkosi masibheka uPhilippians 2:6 and 7 although he was God was not sin been robbed but he came
he came in the form of man. Manje mfundisi bathini ekhaya since besebeplane ifuneral kodwa futhi manje nakho usuyabuyela sabajaji isimo lapha after that. Hayi ke njengoba ngisesezulwini ke basa prepare bona. Okay. Ufune kubaba uyafika, umama uyafika, umndeni uyahlangana manje sebayizwile indaba ukuthi no uMichael ushonile, bamdubulile uMichael abazi where about but ngishonile. So they were busy manje ukwenza i-arrangements ze funeral yami. Ngithi so fanele manje fanele ba-investigate ukuthi where are about mina ngakuphi. Yeah. Fanele kuyiwe esibhedlela, kuyiwe emochari esibhedlela ukufind out ukuthi azange we nomuntu ososo uMichael kaScott o-admitwa. Right ke njengoba ngihambile mina angithi manje umuntu owenza zonke izinto kwenza uNkulunkulu. Mina ngisezulwini ithrone kaNkulunkulu naya ngisezulwini mara la emhlabeni ngisemochari. Angithi de basenza ama regiment. Yeah. So mina why ngazi ukuthi ngashona ngazi ukuthi ngashona ngoba ngaya ezulwini ngabona izulu. Yeah, ngaya ezulwini ngabona izulu. Ngazi kanjani ngadutshulwa mina ngabulawa hayi ukuthi mhlambe bengigula obenjani I knew ukuthi I'm going to die. Yes. Yes, ngashona kanjalo. Mangishona ke sengibonisiwe zonke into sezulwini ama spiritual gamins abazolana abaphila emhlabeni bayaphila nasezulwini. Yeah. Hayi ukuthi baphila nje emhlabeni nje kuphela but nasezulwini bayaphila banama spiritual garments. So ke mina ke bangangifaki i-spiritual garments, bangifake i-star or umqhelo wasezulwini ethi uNkulunkulu uMichael akasindiswanga, uMichael akarepentanga, uMichael akaguquki, uMichael fana abuyele emhlabeni ayofakaza ngami njengoPaul awathunyela ukuthi ayofakaza abe yiminister nibe umfundisi ezoshumayela ivangeli leli ivangeli elishumayelwayo okuyiBhayibheli elokuthi uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wezonika ngendodana yakhe. Hayi ke senyathunyelwa ke manje ngibuyela kuphi emhlabeni ukuthi go and tell them those who have ears they don't hear or understand, and those who have eyes to perceive but they don't perceive. Sengiphiwa manje i-message ngiphiwa yini uNkulunkulu uJesu Kristu ungithumela kulomhlaba lo la ngisho engifele khona ngihamba nga encounter naye. Yes. Manje uthanda manje ngiyoshumayela levangeli mina zange ngize ngaba umfundisi and futhi azange ngize ngamthanda uJesu, but ke manje is a calling ukuthi uNkulunkulu uyangithuma ke manje la emhlabeni kuthi ngelanga lesi3 angazi komochari kwenzakala ini ngavuka like manje sovuka in a physical body. Sengivuka manje physical sengisendwa manje from ezulwini ukuthi ngibuye emhlabeni ngizofakaza ngibe umfakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, izulu likhona kuyiqiniso, uJesu ukhona, abantu abasindisiwe bakhona. Mawuvuka emotionally into yokuqala oyibonayo nento oyikhumbulayo yini? Into eyiqala ngikhumbulayo izulu ukuthi ngibona uNkulunkulu. Hayi ezinye izinto kusho ukuthi yonke lento eyenzeka from emhlabeni ka ezulwini ngabuya ngirecalla yona first thing of all ukuthi okay so kuyimi ngiyaphila and then ngibuya ezulwini ngibona uNkulunkulu, so ngine joy mina manje ukuthi ngibona uNkulunkulu ongabonwa. Yeah, I have that joy ukuthi really ngivukile bengidutshuliwe mos yabona imemory yabuya manje but ayikho 100%, angabi 100%. Hayi kwenzeke ukuthi ke ufika amaphoyisa azongifuna esibhedlela athi uthi ngiyaphila, ufike nefamily. Hayi thina sibhizi ke manje sesikhala amagugu, sikula amagugu ngoba ushonile sizokungcwaba. Ufika uanti wami hayi anti kwenzeka kanje kwenzeka kanje
Okay, so kube nama-arrangement esibhedlela ukuthi mangi-discharge fanele bapheje amaphoyisa. Okay, ngibuyele manje ku-normal ward. Mangiku-normal ward kufika ama-journalist bazongishutha bangi-interview bangibuza ngidutshule kanjani washa uyini what politician leziya. Okay, bahambe namaphoyisa nawahambe. Mangibuya ngibuya manje esibhedlela ngiya kuphi angiyi kagogo ngiya la ngihlala khona nonkosikazi. Mangifika la ngihlala khona nonkosikazi mangivela nje abantu baphume babizane emafensini izani izobona la ngoMichael uMichael uyaphila awu kusenjalo nje hayi lifika ibhola lingibophe. Yeah, umamazala wami wathi uyofela ejele Michael. Hey madoda. Yeah, bengamsuli. So ikuphi la o joina khona ke okanye mhlambe it's still in the process usazofika kona la uso joina khona le yasemkhathini le yokuthi ngiye yokhonza uSathane. Yes, after mang backslide. Yeah, after mang backslide ngicela ubackslide nga renounce kulapho manje sengijona iSatanism. Yeah, ngayijona lapho ngisese igangster. Ngisafasa amabhandi ngisasebenzisa umuthi. Okay, yeah, kulapho mangicela ubackslide kulapho khona kwamba isikhathi neprocess ngagcina ngami sengi-initiate lama friends sambiza ngoma samba inyanga siphatha amabhandi siphatha umuthi siphatha nebhamu. Yeah, and then mina ke bengi-involved ma-arms and ammunitions bengisidayisa ibhamu yoba ngisho ama-drugs bengiwadayisa nawo bengenza nje anything corrupt. Yeah, I was corrupt. Yeah, yonke nje into corrupt. Yeah, the only thing thina sangasiyenza as a gang rape. So yabona ukuthi mhlambe mawufika esimini uthole ukuthi na intombazana, we never do that. Azange saba ama rapist. The only thing we robbers. Bese ngamaMaitha singabobhuti abahle na uzumangala ukuthi abobhuti abahle kanje benza lento le and besiyenza ngoba mina bekwi spirit behind it. Ngiyazi mfundisi ukuthi ezinye zezinto owazibhala la since I'm referring to enyamashela ukhuluma ngeinhlamvu ezangena emzimbeni yakhe and wamention nje ubusukhulumela eqaleni ukuthi enye yangena enhlizweni yakho like yanakekeleka kanjani inhliziyo yakho after that and injani njengamanje? Wow, yazi inhlavu kahle le kusho ukuthi inhlavu zathi mazingena inhlavu za penetrate amathambo zewafihlisa. Okay. Yeah, njengefuba zafihlizwa yangena direct enhlizweni yayohlala emaphaphini. So ngizwa kahle angina next angina treatment. uNkulunkulu yena uqobo lwakhe wayilapha inhliziyo yami. Le nhliziyo noma ingama ime is going to restart itself. Yes, restart. And okwakhuluma indaba ukuthi some of the bullets they are even still in your body. How do you live with them? Ama-bullet ngiphila ngawo lama-bullet masibheka ngabheka nje i-testimony. Le testimony kahle kahle sin testimony eyami i-testimony kaNkulunkulu. uNkulunkulu wakenzeka lokwenzekayo and ama-bullet ahlala as evidence nempawu amanxeba kwaba ama-evidence and ngaba critical bengicritical mina Dr. Yeah, ngaboshwa ngibile ngicritical. But one thing mina benginayo ngathi manje uvuka benginejoy ukuthi ngivuke ekufeni ngibona uNkulunkulu umuntu ongazange zwabona ngamehlo face to face mina ngimbonile ngifile. That was my joy. Yebo, noma uthi ngiyaboshwa ngisejele, I will praise and glorify ngithi the Lord is my strength and my salvation. Ngithi the Lord in the ending you glorify uNkulunkulu in the amazing ways that I never glorify God because no one can see God and be alive. Ngawubonga umusa kaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu
uMichael angabathiswa izingubo ze-salvation, izingubo the spiritual garments, mara bangicrowna ngecrown yasezulwini. Kunesikhathi la ngibheka la ngiyakhanyisa, ngecrown yasezulwini nokhanya la, yeah, ngiyakhanya. Ngabuya ke hayi amaphoyisa libela ngilandelele kanjalo, uSisila sekazwile naye ukuthi ngivukile ekufeni. Abantu sebazi nje ukuthi uMichael uvukile, ngavuka before i-funeral. Yes. Yeah, ngavuka. Hawo ubaba wami ke besesenza i-reconciliation again nobaba ke manje nomama babuyile bebazongcwaba. Okay. Manje ke unfortunately uNkulunkulu I stop i-funeral, angibuyise back ngiphile futhi ngireviveke. Ngaphandle ukuthi inhliziyo ioperate kwenziwe ezinye izinto, yona itself inhliziyo i-right. Yeah. Angawatch mara inhliziyo kahle kahle yami ayisekho, inhliziyo yadutshula inhliziyo mara ngiyaphila. Kuthi 2023 ngigule, mangigula 2023 unkosikazi angibizela ambulance ngihambe nge-BBH Prospect Hospital. Mangifika khona bangenze ama test. Okay. Besikhathi se-COVID benza ama test, bangenzela bayibiza le ndawo mongene casualty. Besathi udoctor kimi, Mr. Scott, sicela ukwenza i-x-ray. Ngithi no doctor, ungayenza i-x-ray. Anginankinga. Ayenze i-x-ray. Makabuya nale x-ray, udoctor athi hawu nawo umhlolo. Lo muntu lamabhuleti mos. Lo muntu udutshuliwe. Abize manje ihodi yonke kuthi hey, izanzobona umhlolo. Nangu umuntu udutshula inhliziyo idutshuliwe. Lo muntu lamabhuleti, na amabhuleti. Babizane ke manje sebabaningi abodoctor, abonesi, abasebenzi. Bamanganiswa manje lento le bathi this is wonder. Wonder. What is wonder? This person is dead. Other Dr. Daisy is alive. As Dr. Gimati, Mr. Scott, we asked him to put it what to you. Meet our doctor. Yes, I need to answer him this thing. In the minds of him 20. Omunyu angas. Kuba ngazi ukuthi story. Ngoba yena lento isingamhlelelanga. Isingamvelelanga. So ke mina ngahamba ngaye ezulwini, ngishonile spiritually, ngahamba ngaye ezulwini and spiritually back uNkulunkulu wabuyisa futhi umphefumulo kuwo lo mzimba lo, ngaphila futhi again. Namhlanje 35 years ngihamba nalo Jesu, ngihamba nalo uNkulunkulu. Yo. Ngiyamsaba, hayi ukuthi ngumsaba ukuthi ngoba amubi, but ukuthi ngoba ngibonile umusa kaNkulunkulu. Umusa wakhe ngabona umusa wakhe, ngabona umuhla wakhe, ngabubona ubukhulu kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyindoda eyamadoda, akunakho umuntu that is compared to him. uNkulunkulu mkhulu, isitulo sikaNkulunkulu ahleze kuso izintaba ezi7 eziCrystal ezenziwe ngegolide, the sea of glass ezulwini, izindonga zakhona ama-crystals ezulwini. Yeah, uNkulunkulu uyakufaka, wangirevela mina, wangisifaka ama-revelations, angibonisa revelations, angibonisa izinto sezulwini. By then bengakayi esihogweni. Esihogweni ngiya, sengibuyile ezulwini, sengiphila nami impilo yobungcwele. Esihogweni wenzani la? Esihogweni ezulwini I'm sure ngiye 5 times. Ezulwini. Okay. Mhlawumbe ngiye 5 times. Ngoba ngathi mangiphuma esibhedlela ngaboshwa. Mangiboshwa bengikufakwe kukhulukuthi. Bayibiza ukuthi single cell. Kulapho bengithumisa khona uNkulunkulu kakhulu ngoba ngicela ukuvuka vele ekufeni. Wathi on a Saturday ngiphakathi ejele. Okay. Amaphoyisa bahambe nami, ngiyadetainwa by then, ngima-detention ngesikhathi samabhulu. Then kuthi masebambile sokuthulile ngabo ma-3 thulile ejele, nami ngisaquli. Hayi ngiphathe ubuthongo ukuthi mangiyolala. Mangilala ngihambe futhi ngiphakathi ejele, ngihambe
yezulwini ngiyobuyela kuNkulunkulu kusho ukuthi ngoFebruary 1990 ngaye ezulwini kayi2 February 1990 ngaye ezulwini kayi2 cishe week after a week okay yeah ngezulwini okay then ke ngathi mangidumisa ezulwini ngidumisa yena lo nkulunkulu ngilinde manje ukuthi ngizowenzani ngizohamba ngiyochargewa ofu ngizochargewa ngizokwazi ukuthi ngiappear ecourt yes then kwathi intambama ebusuku ngilele ngayo ezulwini mangibuya ngabo ma8 amaphoyisa bewamemeza athi Michael suyahamba uyekhaya ngithi uthini bathi uyekhaya ngoba mina ngathi mangene ejele amaphoyisa bawangenzela iparade angenzela iparade mina and bengazi but then ukuthi it was a guard of honor iba salute ngangena bangivalela hayibo yabona uNkulunkulu wenza even amaphoyisa uthi angenzela i-guard of honor I become a president, I become a king yeah ngoba manje ngina anointing kaNkulunkulu ngibona uNkulunkulu ngifile ngavuka nayo anointing ngavuka nawo umchelo libe lukhanya yes yeah baqala abantu bathi Michael uyakhanyisa uMichael uyakhanyisa Michael unelanga nami ngingazi ukuthi ngiyakhanyisa nginomchelo sezulwini bathi mabasho bathi Shakana glory yeah ngaphila nayo ke lento leyo mase ngibuya ke ngazama ngibuya ejele ngathola unkosikazi zakhona ngamthola lele ngathi mangena wathuka angazi ukuthi fana enzeni mangena endlini ngathi peace be upon you Cecilia ngathi ngicela nje ungixolele ngathi ngonile phambi kwakho uNkulunkulu nawona phambi kwakho ngathi yes Cecilia bengishonile ngashona ngafa ngaye ezulwini ngabuya ngiboshwe nje bangiboshwe umama wakho beyangibhekile mangiboshwa amaphoyisa useska like boshwe isikhathi singanani lapha ngithi bangama detain ma 48 hours oh yeah angithi manje akunafakazi yeah gathi mara banabo ufakazi beyibhama angithi bekunama admin bathini into ushelo bekubana boshelo wenziwa amabhunu that time ukuthi abantu abatholakala ngebhamu bangabangabi kuwasho so uthola nami ngisurvive kanjalo mangisurvive hayi ngithole ke bese kuba nombono uNkulunkulu angibonisa wona uNkulunkulu angibonisa umbono before ngizorelease mangibuye ezulwini angibonise umfana uhamba nomkakhe okay angimazi naye lo bhuti loyo uNkulunkulu ambonise mina naye lo bhuti uNkulunkulu ambonise yena okay mina ngashona ngiyisoni kodwa ngambona uNkulunkulu ngakubona ukukhanya so le ndoda ayithunyelwa uNkulunkulu ine address lapho engihlala khona inegama lami nesibongo okay azange ngize ngayiphi igama lami nesibongo sami mara inegama nami nginombono wakhe nesithombe sakhe ukuthi umuntu oso kanti lo bhuti loyo umvangeli is evangelist uDino Colbert okay yeah umntana kaPastor Colbert afika ufuna uMichael Scott ohlala enumber 49 abantu bathi no ukhona uhlala nangu lapha khona makafika othi uNkulunkulu ungithumile ukuthi ngizothandaza nawe ngathi nami ngikubonile Mosi kanti bengazi uzongibona waba iMiracle engunderstand ukuthi ngoba asinama phone asinale but ke ilona khona yaba fulfilled yabona hayi ke bangithandazela manje uthanda kwiSunday by then hayi ke kube right ke usisila nayo khona apheke enza ukudla maqaqeda ungithandazela akhipha iBhayibheli angibosise ngeBhayibheli lele ngalishisa okay angibusise ngeBhayibheli ngibe sengineBhayibheli ke manje and nginejoy yobona uNkulunkulu
ukuthi nanguNkulunkulu angenzele isimanga befana ukuthi ngihambe ngesihogweni ngiyosha kaSathane nanguNkulunkulu anginika i-second chance ukuthi ngiphile futhi emhlabeni kodwa ke njoba kunjalo ngiphila abantu abangithembi I'm not trusted and futhi manje abantu bathuse nokuthi ngivuka kanjani ekufeni yes and abangithembi bangazi ukuthi ngigangster umuntu ophatha isibhamu even ifamily bengangithembi ngoba whereby engikhona mina anything can happen ungadutshulwana yeah so hayi uphileke ngiyesontweni ngicale ngiattend isonto angikwazi ukushumayela angikwazi ukufakaza angikwazi ukuthandaza but ke ngibe ngithanda ukuthi manje esontweni ngiba in the presence of God yeah so kufanele manje ngicale afresh manje ukuthi nibe a new creation but if a man's in Christ he becomes a new creation ngizalwe kabusha ke manje nasemhlabeni although mina salvation ngayithola ezulwini fanele manje ngithola abantu abazongisupporta kule journey bese ngithanda ke iHebrews 12 ithi Hebrews 12:1 and 2 ithi Hebrews 12:1 and 2 ithi let us run the race with endurance. It is since we have such a pillar of cloud of witness. Let us run the race that's been marked before us. Looking at the author and the finisher of our faith. Yabona. Ngibona ukuthi athi uNkulunkulu mangithumele emhlabeni athi ngiyakuthumela njengoPaulos ukuthi uhambe uyoshumayela ivangeli and become a minister mina nginamahloni angaka becomes God's witness but uNkulunkulu bekazi ukuthi ngisoldier I'm bold if I call him ngikwazi ukubamba ama-heist that means intando yakho ngizoyenza yeah ngoba ama-heist benginesibindi ukuthi ngizoyibamba i-heist. I was about to ask you ekuthenini ukuthi during lesa sikhathi usenza izinto ezi-wrong zobugebengu ukuthi ibuphi lo bugebengu wawubenza? Ubugebengu bonke drugs wenzile like what is drugs modayisa okay ngifuna imali angibhemi ngiphuza ngaze ngabhemi ngaphuza icrime yani ama robberies ukuthi imali mangiphuma ngesibhamu uzoyithola imali yeah iyo idona engathi into beyingozi ngayo kakhulu during the apartheid ke with the hatred to hate namabhungu ukuthi bekuyi hatred yeah so ama robberies easy money easy go imali yegas ngathi mangibuya ngihamba ngaye ma friends nami ngathi I surrender ngathi ngibonile izulu ngambona uNkulunkulu athi ngibonile ngifile nangibaleka nangishiya ngiya give up manje I surrender all to Jesus bathi imali ngathi imali angeke ngenzele next imali imali angeke zithenge salvation yami ngibuya ezulwini nabo bangibona bangazi ngishonile ngashona phambi kwabo bangidubula phambi kwabo babaleka nesibhamu lesibhengisithembile ngabe ngisigcina that day ngoba isibhamu ngisithembile bethi bangivuka ngivuka ngesibhamu ngilala ngesibhamu uNkulunkulu wayenza umusa ukuthi bangidubule le nhliziyo lebephuka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uphile ukhona bayidubula yona same nhliziyo again the very same heart yami upset futhi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyinkosi uNkulunkulu uyaphila kunaphakade naphakade uJesu uNkulunkulu namhlanje ngiclaima iRomans 8 ngiclaima iRomans 8:1 yes Romans chapter 8 yeah ngithi mangiclaima ku-16 athi I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ for it is God's power unto men's salvation to those who believe. Namhlanje I'm preaching the gospel. Namhlanje I can preach anywhere the gospel ngitshela abantu ukuthi for so God so loved the world. Preacher igospel ngize ngibizwe lamaphoyisa. Athi maphoyisa mawafika ngithi ngibopheni kodwa umlomo angeke nizuvale. Namo arrest amaphoyisa nami ngo-arrest igameni kaJesu Kristu angeke azahamba amaphoyisa azobambeka. Yeah azobambeka
because of the anointing ngambona uNkulunkulu each and every word engizolikhuluma lizoba fulfilled ngoba uNkulunkulu wangithumela ukuthi ngizoreveala ngilethe iqiniso emhlabeni ukuthi abantu let them repent, the kingdom of heaven is at hand. Ngayiqala ngashumayela ngalihamba isonto ngalibele ngifunda iBhayibheli ngithandaza mina impilo yami engiphilayo ngine relationship noNkulunkulu impilo yami ngayibheka ngiphila impilo engafani nabantu basemhlabeni impilo yami is very fun ngoba abanye abantu nje unkosikazi wami nokusho athi bona Michael awusumuntu ophelele awusumuntu bengafana ngithi yanyazi kube ngafana ngabe ngihlala nami so I lifestyle yami engiphilayo fanele ngihlale time and a time ngihlale ngisezulwini ezulwini njengoba ngiso I can ukuthi ngiphume kulona ngibe transform ngifinde ngiyezulwini so esikhathini esiningi fanele ngihlale ne relationship ne fellowship noNkulunkulu yeah impilo engiphilayo ngiphila impilo ayisibhlungu yeah it's not grievous but is a lifestyle engiphilayo since ngavuka ekufeni fanele ngisabe isono ngisabe izinto eziningi ezinye ezenzakalayo ngoba ezulwini isona singena kusuke kumusha ngoba nami ngangena ezulwini ngiyisona and the worst part of it into ngiregreta backslider kuyingozi kakhulu umuntu indekazi born again. I think mina into yenza ukuthi uNkulunkulu aphinde abuye kimi ukuthi mangibhaliwe igama lakhe lami akali rehaze yeah wanginikeza 7 years ngiphila impilo bengifuna ukuyiphila engiyithandayo but kwathi mase kufika ukufa ngaba transform ngaphila manje a holy life, a righteousness life. Magasho uNkulunkulu athi seek first my kingdom and my righteousness. Masine righteousness kaNkulunkulu we have everything because thina ngeke sisibe nayo our own righteousness. Ngakwenza okuhle ngayenza charity. Ngakwenza okuhle ngamthanda umakhelwane wami but mangana Jesu kimi I want enter heavens. Yeah. Magasho athi ku Acts 12:4 athi there's no name that's be given under sun unto salvation unto men but the name of Jesus Christ. Ngaphinda ke manje ngaba nothando ngamthanda uNkulunkulu ngamthanda uJesu ngoba ngamphika uJesu but uNkulunkulu alibele nomusa njalo azange ezwang judgment wangijudge never. One later, what him, I'm giving you a second chance. Go and tell the world. Uguti, those who have ears, let them hear. Those who have eyes and they don't see, let them perceive. That one. Wang tumelu nkulunkulu, ngaba Paul, ngaba John, ngapinda, ngaba Thomas. Ngoba the day before backslide backslide ngasakholwa mina kuNkulunkulu so nguThomas ngarenounce ngathi akekho lo Jesu yeah ngathi konke ngamanga kanti bentshela influence of Satan. uNkulunkulu kanjalo uNkulunkulu amuhle ngiphile emhlabeni ngireconcile noBaba ngiyohlala nobaba ingasahlali manje Finkwet nenkosikazi. Okay. Mangizabe sengiza ngokuvakasha. Kwathi kwafika isikhathi lapho uNkulunkulu angikhipha khona total ukuthi ngihambe. Yeah. Ngahamba. Ngayocela a new life. Sengihlala kaGogo. Yeah, uGogo bebangangiunderstand nakhona ukuthi ngumuntu ophila impilo enjani. Ngoba bona bakhonza kaMasango. Makamasango bengiya nje but mina ngumzalwane ngisindisiwe. So ngokhuluma nama tongues. Kuthi nje kusukelele ngikhuluma ngama tongues ngipraise worship with tongues. Bamangali ukuthi inhlobo le language engilikhulumayo. And then by then I'm struggling, it was worse. I'm struggling. But mina makufika u12 at the midnight. Makufika 12 o'clock at midnight. Every morning I must come before the Lord. Oh yes. Yeah, I must come before the Lord. And I acknowledge him, good Lord, your sovereignty.
Your sovereignty, that you are God above the heavens of heavens Eish. and on earth underneath the earth. Eish. Who is like you, who's compares unto thee? Eish. There is no God who's like thee. You are Elohim. You are Elyon. You are Jehovah Sabaoth. Jehovah Makadesh. Life engiphilayo fanele ngimpraise ngumworship ngisho ukuthi mina I live in you and you live in him. No one knows the Father but the Son. No one knows the Son but the Son. The relationship nami enginalo uNkulunkulu. Nale relationship. Ubufakazi bakho the way obudeep ngakhona ngiyabufisela e-studio ukuthi sikhulume sihlele e-studio singayenzi lento yabona manje ngibehind the scene sikhuluma nje nami ngivela sixoxa ngoba ngiyazi ukuthi uthe uma ngihighlighta ngabo waveza ukuthi kahle kahle ubufakazi bakho buningi kakhulu yabona mase ubulanda sokuqaleni since nawe nane journey of life osuyihambile and nane journey of faith osuyihambe so combining it together so it gives a long duration of testimony. So nje mfundisi angazi mhlawumbe kule revelation mhlawumbe zikhona yini ezinye izinto uNkulunkulu wakutshela zona mhlawumbe ngiyazi ukuthi when it comes to revelation uNkulunkulu uyakutshela izinto othola ukuthi zingezakho kunye akutshela izinto othola mhlawumbe ezebandla. No, ama revelation uNkulunkulu uyabonisa umuntu akuthumele umlayezo. uNkulunkulu at the time akathumela umuntu uzomthumela ngomlayezo of abe kube namavesi eBhayibhelini ukuthi ufanele uyotshela isizwe kakhulu into uNkulunkulu angithumele yona emhlabeni ukuthi ngiyenze ukuthi I must win the lost souls. Yeah, the souls who are lost. I must do revival. Kahle mina kufanele ngibe sematendeni. Yeah, and then esontweni ngiba khona esontweni but which is not enough. I-ministry yami kakhulu i-ministry engaphandle to reach out. Okay. Yeah, inhliziyo yami ibuhlungu kanjalo abantu baphela ngeCovid. Okay. Bashona abanye bayishona bayizwile le testimony but azange bayizwe kahle ukuthi izifinyelele ukuthi uMichael Scott owashona wafa wavuka abaningi bayangazi ngithi ngeke ngafa ngavuka bangimiza ukuthi mafa avuke bayangazi abantu abaningi ukuthi ngafa ngavuka ngo special abantu ebemphila nabo kudala for instance ngathi umngami ex-wife yami ise overseas ise Israel yashada iJude ngena abantwana bami bakhona basesenteni. Okay. Yeah, aba ex-wife laba bathi mangishona oyi1 beyana 2 years oyi1 ana 6 months basaphila. Sure. Yeah, then bese nabanye abantwana la kuNkosikazi usithuke manje. Okay. Yeah, because after divorce I remarried. Oh. Nabo bathi bakhulile ama lawyer basebenza ba right nje baphila ba right ngabafundisa kwakhosa ukuthi ezinye izinto fanele ngihlukene nazo like izimoto I have to sell them ukuthi ibhathole manje ama fees abo outstanding right ke baba lona. I remember one day ukuthi ngeke ngakhuluma kubantwana bami ukuthi yaza ngazi uNkulunkulu wangibuselana emhlabeni ungabe mina ngisiphelele ezulwini. Umntana wami wathi yeah daddy how can you speak like that? Yeah, if that means if telling you wena you will not be back ungabe mina zange ngazalwa ayi ngazibona ukuthi ngikhuluma amagama amabi ngathi sorry. Yeah, ngaxolisa ke ukuthi angiyaxolisa. Yeah. No, ngaxolisa ke hayi ke life yahamba ngize ngashada ngena ngithanda uNkulunkulu ngiyaye emasontweni ngiyashumayela eitradeni ngiyashumela emasontweni ngiyawenza nje ama signs and wonders ayenzeka ya ungayenzeki kuyenzeka because I know ukuthi ngiyambona uNkulunkulu nothing is impossible all things are possible. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Wow, mfundisi siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe bazalwane bami lapho emakhaya will organize
another session nomfundisi maybe just ukuthi siyenze in a proper way, singayenzi as a documentary but sesiyenza as a dialogue, a conversation, both of us appearing on the very same studio. Umfundisi ongivakashile lapha endlini just ukuthi sikwazi ukuthi sikhave le testimony. Ngithemba ukuthi khona okuningi enikucoshile kuyona le testimony njengoba silokhu sikhuluma njalo nomfundisi. Mfundisi angani noma mhlambe before ngiku release ngiyazi ukuthi kukude la usuka khona, maybe do you have any last words mhlambe ongathanda ukuthi wa emphasize to people? Okay. Yazi ngathini? Ingathi nje November last year uNkulunkulu ungithathile wangibonisa ama revelation i3. Okay. Ama revelation angibonisa wona last year uNkulunkulu ungibonisa abantu abashonile abasesihogweni. Labantu abasesihogweni bayagijima akunakuphumula, bayatsha. Usuthi babagijima kuba nento babhlokhayo bese babuya bakhuphuke bayehle, kuyakhalwa akuthulwa. Ngazibuza Nkosi ngathi Nkosi ungibonisa yini? Ngoba esikhogweni ke ngayobona izingilosi ezisemlilweni ezithi zifuna ukuphuma ukundiza zingakhona. Then bese wes2 ngibonisa wona nge5 November kube yiArk kaNoah. Okay. IArk kaNoah umkhumbi kaNoah, ark like iTitanic. Okay. Kulo mkhumbi kunabazalwane abalapha emkhumbini banenkonzo, kunenkonzo ukudunyisa uNkulunkulu. Mina mangifika ngena kule nkonzo ngifike ngibingelela abazalwane ngiyabachawula bese ngibona umabishop ukuthi athi Pastor Michael Scott, why you are not on board? Ngithi no, ngithi my pastor ngisebusy, uNkulunkulu usangihambisa uhamba angibonisa ini amagumbu lapho khona izilwane. Yeah. Mangifika ngithole ukuthi izilwane zakhona zonke zimhlophe ziyiqhwa. Amahashi, amabhubesi, ngama-compartment but ziyakhona ukuhlangana zonke sometimes indwane zakhona ngaphandle kokulwa nangana. Bese mina ngihleka bese ngiyahleka ngithi uNkulunkulu even nezilwane zakho nazo zinenkazimulo ngilona. Esesithathu wesithathu ke ngiyahamba ngiyabonisa irevelation. Okay. Mama ngibonisa irevelation kulethiwa incwadi enkulu ebanjwa ngabantu abayi8. Incwadi enkulu kule ncwadi izovulwa le ncwadi leyo kubhekwe igama lami ukuthi igama lami lilotshiwe na incwadi nokuphila. Yeah. Ngiyambona uEnoch uyabhala amagama emphefumulo ephumayo emhlabeni nephuma emhlabeni ibuyele ezulwini. For 365 days Enoch was no more because God has taken away. Wathatha uEnoch ukubhala amagama bano Michael. Mama ivula le ncwadi le ngathi manje kufuneka legama lami ukuthi igama lami lilotshiwe na lapho. Bayivule incwadi inkulu, incwadi le inkulu kakhulu. Sure. Manje ngazuthi balikhomba legama lami mabalikhomba of lebhaliwe kodwa makubhalwa ama letters akhona akubi ama letters lawo esiwajwayele thina asemhlabeni ahlale ama letters ezulwini ayaphezulu. So ngibona lo mhlolo ngithi into emasibhale ezulwini sibhale zephezulu. Yeah. So to final mina ngicela iSouth Africa nomhlaba wonke jikelele umhlaba ngithunyelwe uNkulunkulu ngingcwe kaNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo odalisa nomhlaba ukuthi ngobulethe ufakazi ukuthi abantu mabaphenduke, abantu mabarepente,
abantu bamkhonza uNkulunkulu bamepsethe uJesu as a Lord and personal savior. Akekho omunye uNkulunkulu okhona uNkulunkulu uJesu Kristu. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whoever believes unto him shall not perish but have eternal life. For God did not send his son to condemn the world, but the world that through him must be saved. There is no way ashilo uNkulunkulu John 14 I am the way, the truth and the life. I want to let them come back. Ngebabiza abantu ukuthi bababuye. I'm calling them. Let them come back. It's the last days esiphila kuzo. We are living in the last days. 1 John 2:18. It is the last minute esiphila kuzo. So we phila under grace. Must repent and accept Jesus Christ as our Lord and Savior. Hayi ngibonga uNkulunkulu bathi bambonile ke abantu abangazi ukuthi umuntu uyafa aphinde avuke abusa uNkulunkulu. Ngimbonge nami uNkulunkulu ngithi abantu mangibacela ukuthi no must repent sikholo sithembe kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyaphila uNkulunkulu uyabathanda. So for me is to win souls. There are souls that are lost. Ngazi ke imessage ingahamba izifike ngabophesheya abantu bawuzwe ukuthi uNkulunkulu uthini makangithuma ukuthi masi repent. It's the end times. A rapture can come at any time. uNkulunkulu angabuya at any time. Yeah, but uthi mangabuya uthi will I find faith in these people? Yeah, uzolithola na ukholo kuyithi iyo magama ke entela ukwasho. Let us run the race with endurance. The race that's marked with us. Yeah, sing a wave. Hebrews 6:18. That God is not a man that should lie. Yeah, God is not a man that should lie. Uti, I know your future. Your future is to prosper you. God bless. Man of God, siyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena. Soon and very soon, maybe might be next week, we'll arrange from DC and then we go to the studio with you. Thank you so much for sharing with us this testimony. My people of Makai, don't forget to share this testimony. Share as many as you can. People need to hear this powerful testimony with ukhona uNkulunkulu ophilayo. And don't forget to subscribe and miss not any of our upcoming uploads. uNkulunkulu anigcineke, uNkulunkulu anibusise nilapho emakhaya. Thank you.